Induna ibizinsizwa we ayapha amaphoyisa wema induna ibizinsizwa owenza Ungizwe umlando umuntu wasemdabulangaza samqoma ngoba semthanda ivuma nevuyo lesemelika ngoba ngisho phamo ivumile umthatho obulala insizwa ngeze ngene izulu malokhahla kozamento kuyakwazi nokufika kwamshanyanga zona zobani umrozo mfoka faka ude phansi lapha nisozalwa kwamvubu phansi emdletsheni insizwa lapha ke enqawe eyayichamiselayo yalapha mawuthi okhalweni lapha ke emkhuze insizwa lena ngempela ke eziqopha mlando ayinikezwa igama lokuthi iziqopha mlando ngoba iyona insizwa kuphela eyakwazi ukuhlukanisa unyaka ekuqala nqa endimini kaMaskandi emveni kokuba uShwi noMntekhala bebanjwe ngophondo ngo2004 wase kuthi ngo2016 ngafika mina njengongizwe umlando omchuno abayixazululo okuyisona saba isizathu ukuthi gcine ixoshiwe okhoseni uyabhala anganaki athi utshala into eyoyimilela emvelo kwalokho bese tholakala ehit ngoba izwi lakhe kalifa impeze emnyama ke ngifuna ukubonga kakhulu ubaba uThwala owakhulelwa ekuleni elazana emasimini umfoka Khumalo wakwazi ukulisupporta wathi uyofa lapho ufa khona lo mntwana ngiyabonga kakhulu ubaba uVithwala umuntu omdala ke asikwazi ukumgagula engene sopolitiki siyamhlonipha kakhulu ubaba uThwala ngomsebenzi ayenzile kuhlanganisa lezi insizwa aphinde futhi bezokhipha album enolozolo nje iphumile isayitolo ngiyacela ukuthi umsebenzi wabo impezi siyeseke ningalinga ningagcina ngohalela umfazi wayo nje nahalela umngayo lapha nempezi no ingoduso hawu lutho akaze ushaya cha lutho ingoduso wemayi ingoduso yayo impezi ingagcina ngokuyihalela kodwa iqiniso kufanele nimele ukuthi eNingizimu Afrika egameni leSouth Africa ngicela uqala ngithutuze umndeni wakwaMabuza ngithutuze umndeni wakwaMabuza ngoba ulahlekelwe iqhawe elazobalaza kakhulu emlandweni ka-African National Congress eyasungulwa ngonyaka ka-1912 unyaka ka-1912 labahlangana khona eMangawunge uDr Seme oLangalibalele nabo bonke abantu namakhosi uzokhumbula ukuthi bakwazi ukuthi belwele izwe laseNingizimu Afrika egameni lokuthi beziqiniseko sokuthi iNingizimu Afrika izwe layo libelonga kumakhosi emveni kokuthi sekuhlulekeke isikhathi eside kakhulu ekuthenini iSouth Africa ingakhululeki emveni kwesikhathi se-apartheid regime. That apartheid regime resulted to a reason that all politicians bow to amakhosi ukuthi bathi makhosi
siyacela ukuthi ngoba laba bafika ngo-1600 16th century bathi lelizwe sekungelabo kanti umhlaba ubuvela uphethwe amakhosi sicela ukuthi nisilekelele ubuye umhlaba isiloke udini izulu sabe sesihlanganisa amakhosi wonke sathi umhlaba ngowethu umhlaba ungawakwaZulu umhlaba ungaseSingizimu Afrika asihlanganenike ngoba nina nifundile hambani nisikhulumele nabo ukuze sikwazi ukubuyisa izwe lethu yingakho i-involvement yamakhosi was crucially important in terms of liberation of this country since the dawn of apartheid. And then uyakhumbula ukuthi emveni kwalokho kwaphatha ubaba uBolanga Libalele uDr Seme ubaba uLuthuli nabanye ubaba Oliver Tambo ongicabanga ukuthi umongameli who's the most serving president in an African National Congress history ngoba he was the president maybe close to 10 years. I'm subject to be corrected, but the history is just that everything I say and that I know is just on head. I don't read anything, I don't read any species. I just express the feelings of myself and the feelings of the nation and the truth about who we must supposed to be. Siyakhala manje. Siyabonga kakhulu ukuthi iNingizimu Afrika ikwazile ukumhlonipha ubaba eUDD ngendlela amhloniphe ngayo ngomncwabo wezwe abevele deserve. He's a former chairperson waseMpumalanga uphatha ngobunono kazalandela ephungu wagcina i-deputy president bamlwisa baze bamdlisa kodwa uNkulunkulu wamsindisa balekelelana nezizwe aphila nazo ngokuzabulazela izwe waya nasemazweni angaphandle okwagcina elekeleleka kodwa ke ugolile washiya siyakalala ngoxolo baqhawa kithi nifike nibatshene ukuthi kubi siyakhala ngoba nathi siyobatshela futhi and uhamba ngenyanga ebucayi kakhulu inyanga yamadoda okuyi-men's month okuyiyona uJuly. uJuly awuphinde unganga nje waba yi-men's month. uJuly uzube yi-men's month ngikhumbula kahle ukuthi kwakune meeting okhosini umlamuli kaNxele marketing manager esungula imashi eyayiholwa uMC wakwa health ubaba uDlomo usibongiseni Dlomo ukuthi cha amadoda lawo emashi wayesithi cha baba ngoba abesifazana banayo inyanga yabo sicela ukuthi lenyanga kaJuly siyenze kube yamadoda. That was an initiative done by ubaba umlamuli Nxele. Amandla umuntu awadliwa kwaZulu kufanele iqiniso selikhuluma isikhathi salo sikhulume futhi. Then we advertise through Ukhozi FM ukuthi uJuly sekuyi-men's month. Akagcinanga ukuchaza lokho wagcina ukuchaza through ukuthi uWes noMandela wazalwa ngayo lenyanga kaJuly okukhombisayo ukuthi ngempela amadoda aqotho amila atshalwa ngalesi sikhathi sikaJuly. Siyabonga kakhulu kulokho umlamuli kaNxele akwezayo njengoba kuyi-men's month amadoda abeqotho ahloniphe futhi ayimele imizi yawo alimele neqiniso angavuma ukuhlukunyezwa noma esibhaxabulwa ahlukunyezwe. Umthetho ukhona ukuvikela wonke umuntu awuvikeli uhlanga oluthize kuphela noma ubulili obuthize kuphela. Bese ngiphinde ngincoma kakhulu ukuthi sise Cape Town ize la eCape Town ngenhloso eyodwa yokuthi kune march imashi esuke eThekwini 10 weeks ago elegale 11 lelisonto ipeace walk eyenziwe uMvuka Dlamini oqhamuka eMandeni
ehamba nezinsizwe ezinye eqhamuke eShowe eqhamuke uLundi bawu5 ngibonga kakhulu to all white Afrikaners and to all white people and the black people, but the most white people who have supported these young kids marching for peace in our country, because you use the voice to make sure you put your input ekuthenini kwaze ukuthi nawe ubeke iche esivivaneni. Isivivane ngase umuntu oweyayo uthi lo wayebeka leli ncane kangaka wayiqondeni ukuthi isivivane sona ke siyabonga lokhu okwenziwe lezinsizwa. Ngiyazi ukuthi abantu abamnyama nabaningi nabanye abagxekayo khona nje osibumbu ngomlomo laba abaphilela ukugxeka usuku nosuku abazi ukuthi bathini, bagxeka ukuwokha kweingane ezincane kodwa amazidla ama-drugs abasho lutho. Bagxeka ukuwokha kweingane ezincane bathi khona into eqhamukile ethize abantu abadala bese ixoxa leyo nto leyo base bethi hayi kufanele manje leyo nto leyo izingane zifele entabeni eyodwa yazo nje ibuya ICU yaphindela eThekwini yaphinde yabuya. Abantu who should be supported. Unfortunately, they were not supported the way we are supposed to be supported. Our government is too stressed. Kodwa asikwazi ungayibonga insizweni siyimemeza isabele. Asikwazi nje ungabonga insizweni siyimemeza isabele nebe sikhuluma nazo nogwajiwe izolo silwa nazo ngoba silale phandle. Namhlanje nje siyaqala ukubona indonga sehotela la eStellenbosch. Njengamanje uma ngikhuluma nje iseStellenbosch kubo wabo laba abantu abasiphuca umnotho kubo bona ngqongqongqongqo ngizoba phahla labo basiphuca umnotho njengoba ngaceba uhulumeni, ngaceba ubukhosi, ngaceba nina ukuthi nikhothamela izinja zaseStellenbosch ezaphuca umnotho ezweni laseNingizimu Afrika. Njengamanje ke I am addressing live in Stellenbosch. Ilapho engikhona njengamanje. Ngiyabonga kakhulu ku president we business Black Forum. Ubaba leader i-business Black Forum lapha uMelusi Zondi under iMelusi Zondi Foundation. Ngiphinde ngibonga kakhulu insizweni ephila kakhulu esiphila nazo nje insizweni empuka Luthuli. Abanye ngeke ngibaveze kudlofakazi abaningi kodwa bayakwazi ukusilekelela ngoba babuka ipurpose yezinsizwa ezikhona. Umvuka Luthuli isihluthu lesiya ngiyabonga kakhulu wena mfethu ushilo ubethu kwaJo ukuthi ugijima waziphula. Izinsizwa lapha ezinye sinazo siphilisana nazo sikwazile ukuthi zisiqiniseko zokuthi ziyasondela. Sibonge kakhulu nabanye sazobabonga isikhathi sokubabonga ngoba uhambo luselude. Asikwazi ukubonga kakhulu. Sibonge abafela bafowethu niqhubeke niseke ingane zenu ningakuhlonize lokho. Yabonga. Imkhovu le yakoBackville labani. Imkhovu yakoBackville siyayibonga kakhulu bani lempala le sengikhohliwe. Lokuthiwa u10 rand. Siyabonga kakhulu. Baba yavela uNkulunkulu wami. Angibazi phela mina laba bantu kahle. This is not my area of focus. Kodwa ke ngiyabonga kakhulu into abayenzile ngoba ukwaJo uphila kakhulu nezinyanga kodwa akanayo intombi. Manje angiyazi leyo nto leyo. But ke inhlaka production nengizo online ekwazile ukubambisana ukuthi yenze into enhle egameni lamabhinca ngoba labafana bangamabhinca abamashile bezana bazosuka ke la ngamanje ufuna ukutholakala amathikithi okubuyela ekhaya. Yonke into siyenza from the heart. We don't have any resource, we don't have any foundation.
kodwa kunabantu abathi ngoba lo akazwani neqembu lami wathuka iqembu lami kunama department asekhovwe ngamaqembu. That is the story of another day, but I'm thankful to all the support and they have displayed to this trip. Here is the ngithi ke mina ngiNingizimu Afrika kuyo yonke ingxenye yezwe njengamanje njengoba ngisakaza live la eStellenbosch ngikhuluma udaba olukhulu kakhulu. Liclean idolobha lase Cape Town. Linemthetho ehlukile kweyaseNingizimu Afrika. Akufani lutho kodwa kugcwele kakhulu. 80% abantu abagcwele la eCape Town naseWestern Cape abantu bokufika. Abafika ngama 18th centuries nama 16th centuries ukuthi bekwazi ukuthi bazokhova izwe lethu belithathe kube ngelabo. I want to declare now that South Africans people at large and all people who really knows what is best for us. Yabona iflag ngifake kanjani? Umbala obomvu ufuna abo ngaphansi kodwa namhlanje ongaphezulu. Ngoba umbala obomvu representa igazi. Ma beke uligqoka iflag noma ulifaka iflag kufanele umbala obomvu wazi ukuthi akusekho isikhathi sokuchitheka kwegazi. Utshengise ube sendaweni yawo. Kodwa angisho lutho ngalokho. Engikushoyo ke manje ukuthi ibale kakhulu ukuthi njengoba ngiwumongameli wamabhinqa mina abengayimisele ngokukhuluma ngento eziningi esikhulukazi udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi. Kodwa ngithola sengiphoqeleka ngiphoqa umphakathi ukuthi umphakathi bathi mongameli, you are the voice of the nation, therefore speak about izinto ezithinta umphakathi njengamanje. Kodwa ngase ngithatha isinqumo sokuthi njengoba ngise Cape Town besiqhubeka nezinhlelo esiqhubeka nazo angikhulume ngalento, angikhulume futhi esidlekeni sezitha zethu singama Afrika, esidlekeni sabantu abasiphuca umnotho, esidlekeni somama abahluphekayo abosumbile ezitradini kodwa ama Oppenheimer nama Roberts banestimela sabo sodwa asisimuntu emsebenzini asenzi lutho olunye sibahambisa kuphela bebuka izintaba zeKapa bebuka izintaba zeWestern Cape usuku nosuku bephuza iwayini be-enjoy ukuthi how much they have oppressed the black skin, how much they have destroyed our life, how much they have conquered the African continent. Ukuthi African continent ikwazile ukucindezelwa ngabantu bokufika nalizavuma sabhawa obabamkhulu bethu bathi bona salwa salwela uthubandlululo. Kodwa ngibona mina babeyilwa mina ngifikile emnumuhle emuseum obaba babehlola amapipi lapha kwakufanele bengazali bevele basiyeka sife ukunoma siphilele ukuthi sithola umlando ukuthi babencetheza phambi kwabamhlophe. Where are we and where are we going as a black people? Ngisho ukuthi mina njengamanje Ningizimu Afrika ngithi njengamanje ngikhuluma mina ngiphatha ukwazi izitha nina niyakhonkoza nilema yonke into esiphila ngayo seNingizimu Afrika iphethwe ngabamhlophe. Bengiyoba mangalela into eyodwa yokuthi the economy is not on our hands. This peaceful march that is appointed enziwa labo bafana laba angeke ize exist without economy. Qobo ngiziphile njengamanje ngicela all young people in South Africa, young, old, middle class, educated, non-educated. Oh, nina ningafundile kodwa phela educated umuntu ofanele understand ufundile. Okay. Abangafundile nabafundileyo nabafundisiweyo ngifuna ukuqinisekisa ngento eyodwa. Ake senze into eyodwa esihlangana amabomu uyibuza ukuthi usuku nosuku
uma uphefumula i-oxygen kuphela vela uNkulunkulu. Yiphi into omnyama eqhamukayo? Mina I decided to do this life la eStellenbosch ngenxa ukuthi ngibizwe yinina. If you believe that I'm your voice, uyeka abantu abangithukayo abathi ngikhokhelwe ngithengiwe, uthenga bani yena? Uyakhohlisa. Hayo ungibuza ngisho umkami mina. Ugcina ungihle ambhede, ugcina ebhedeni ezinyo lami mina. Kwasa nje kangasi. Anginayo imisikole mina nje. I miss you baby, miss you for what? Mangithola mina message umbazela khona izinele ligulayo noma uphathwe isonto lemoto ethize, anginaso lo sikhathi nje, because I was sent to be a leader and to make sure that I lead the nation. No, I miss you baby. I don't work with that nonsense. But uyofika umkhululi uyobona abakhethiweyo, abangakhethiwe bombona ngasekho umkhululi. Ngithi ke mina njengamanje ngani zakwethu ngithi sekwesikhathi, and isikhathi sesifikile. General Mkhwanazi, Nkosi, I will be very simple mangikhuluma ngawo mina. Ngiyazi ukuthi you have created an instability in the country, General Mkhwanazi, and you have created a fear in the country. But thina njengabantu bakwaZulu siyamazi umuntu wakwaZulu, siyabazi uZulu phela i-capital city of South Africa. Kodwa ukuthi ngoba iyaphikwa fanele ukuthi kubonakale ngokuvumbuka ko-MK inyanyise imoshe ezweni uze kubona ukuthi uZulu unamandla. Fanele ukuze kuboshwe uZuma unyanyiseke ezweni konakala into eziningi uze sibonakala sinamandla. Kodwa belungu ngapha benza izitori ngoShaka Ilembe ezi-advertise okudlula yonke into ekhola phansi komthunzi welanga. Even people who are not born bengamaZulu are the part of Ishaka Ilembe, but is the most watched and the most advertised ever in history of television, and is the most watched. Even worldwide, when you land internationally, they ask you, are you the Zulu? When you are saved from South Africa. We are the interest of the nation, and we have an impact. We have a visibility. We may be undermined, but you are doing that at your own risk. We are in charge. That's the attitude that General Mkhwanazi is carrying. General Mkhwanazi njengamanje akazange alingisa abahola abaningi ababakhona politically and in a workplace. Ngifuna ucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression, and freedom yakhona cishe ifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi. Hayi nje bathiwa sideclare sithi singama enemies. Cha ngiyilunga lomphakathi nje mina. Nami ngiyilunga lomphakathi. Ukhubazekana ngevoice kanti ngithakashana. Bengizumleze kuphela mina. Into eyenzakalayo la ukuthi one mangabe ubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bakuzikhuluma nami kanjani, kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Tata Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SAPC Ukhozi, when I was oppressed ngayo yonke indlela, ngicindezela ngayo yonke indlela, ngadlubulundela ngishaba abaphathi engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina acknowledge ukuthi sebephethe lutho abazame ukubona lokho ukuthi nginamandla, amandla amazovumbuka nje sengingaphandle namanje bangandamina kunalokho. They are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanyeka khona, yes, kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka. It's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile nje ngamanje uMkhwanazi kunabakholi bezepolitiki
akade bethi sokhuluma ngelinye ilanga akaze besho lutho. Kunalokho omunye wabo baningi, omunye wabo baba uJacob Gedleyihlekisa Zuma wayelokhu eshili usuku nosuku ehlukumezeka kwa-ANC wathi uyokhuluma ngelinye ilanga. Thina salindelane na, salindela ispeech somlomo kodwa zange sisithole. Kunalokho sathula i-disaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29, 2024. Myself, I sacrifice because I was with him. And even he declared a secret to me that Macingwane sengikhathele abanye babo bafanele ngithathe umkhonto ngibakwazi. Kodwa njengomuntu omdala ngikubekezelela konke lokho. Ayisekho enye option. Ngakhala mina inyembezi. He's the witness. Because I knew exactly that history tells us history does not lie because it's a finished sentence. Uma into isiyenzekile ayisophinde ivuke leyo nto. Washo into eyodwa kuphela wasiya actor. Action speak louder than words. He's spoken more than me speaking right now. Jacob Gedleyihlekisa Zuma, he introduced the MKP, and the MKP have destroyed the whole South Africa and the whole African continent. Doesn't matter ukuthi MK inenkinga engakanani, doesn't matter MK is chop and changing, doesn't matter MK has been looted by VPS, Floyd Shivambo, doesn't matter, but the purpose of the introduction of the MK, he have distracted the government of South Africa, have distracted the government of KwaZulu-Natal. We have no country right now. And Mkhwanazi came exactly at the right time. Njengamanje, I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Wehluleka aba-Israel beqhambela amanga ingane yabantu yayihlanyela kuthiwa uJesu bethi ivukile. Ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi and it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa ziyosala zibadabule emanxebeni. Ngiyakutshela mina umlando, ngiyakutshela umlando uqophekile kulelizwe. And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema ehlangene njalo washoda ngesigodi insizwa leya. Julius Malema washoda ngesigodi izwa ngami. Uyakwazi uyibona into ephilayo uJulius Malema yabacishe befana noMbalula. Kodwa abafana exactly. uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu liyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje liyopha noma hlulitishi yabo kodwa wasuka wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapho kwaZulu kuthi inkunzi bekwe endaweni yodwa siyade sibaze inkunzi sinye kwaZulu usonda thina uyophilaphi umkholazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi khona iqiniso lokuthi umkholazi is powerful and umkholazi is truthful yabo ngoba unawo lento emdlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNcamalala spoken about the creation of MKP. And that was the history of South Africa. And ukuthula komholi ebizwe umphakathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina ma umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto eyithemba ungami kuyafana nse nokuthula kaMaphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma. Ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ngobutsizwa nje ngalithatha imvumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa uSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha
uyakwa konke lokho okwenzekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ungaphansi komthunzi welanga i-age yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibini sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele. This way is what began. Namanje ke kunenkinga eziserious ezweni and zonke zi-involve crime. I-crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector. Akekho umuntu ona ngisho amathishu zokushidaba umuntu omnyama ona nje ama-conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane. Yibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala uthenge kubelungu. It's an insult to the entire nation. Mkhwanazi umlando wakho mfuthu uyawazi awuqala ukuba vocal awuqala ukuba strong waba strong during 2011 umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngelilanga kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina ngunikeze elikhulu ihlombe bafethu uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo thina siyakubonga iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu mayisigebengu kufanele siye kwaguqanyawo sihamba siye kwaguqanyawo uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe siyaboshwa kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi futhi naye akayiphathele uphethe nabanye abantu asebenza nabo abanikeza ama opportunities to lead yebo ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela esimanga ezimpilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner wakwaZulu Natal ukuyeke ukuba u-acting commissioner eNingizimu Afrika yonke. Akekho okungaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu namanye amathuba enzeka kwamanye ama-province angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi umkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi uexhaust all protocols and mawuhamba emagagasini uhamba wehle wenyuka uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama office vele into eyenzakala uyakhuzwa nje uyakhuzwa ukuduku uyakhuzwa nje uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama passage lawo bayazi abantu abasebenzayo. Mina ngitshela iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema office njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kuyi-section yakhe. Ungayenzi leyo nto ungayenzi leyo nto izokufaka enkingeni. Then ayilandele umthetho asayine incwadi ayihambise enze lokho kugcine ngezekanga and then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngane zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest. Laba bantu aba-excited ngendaba kaMkhwanazi nabanye abadumele ngayo nabanye abaphendulayo asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la kodwa thina sikwazi ukuthi irecord kaMkhwanazi
asilazi egeja bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachunweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu and now usebenzile nomkhwanazi usenze kusebenzeni kwakhe nomkhwanazi ephinde esebenze as uPremier KwaZulu-Natal no Department of Education umlando wakhe uba usikhotheni noweba asinawo kodwa futhi asinayo into umlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo umnkunzi bodwa kuphela mina oba benze usenzo kwaZulu despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu-Natal into ayenzalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu 1994 kuphethe inkatha waqala ukuphatha iANC ngo1990 ngo2004 usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu-Natal leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu futhi akho sokwalengana umlando wakhe ungaba nabo ubunuku nobugebengu kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezathu umuntu uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalomama lo namaqakala avukele ubani lo enjiboseha ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenza kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa phinde kuzobekwa umama uEnjiboseha lo ohlulwa ukubiza inombolo nokulawula education nje basic into basic isineke wena uthi ama starter wena kuthakashana ngoba wazi ukubazekile ama starter yabo is a start of education yes it is that ne full meal education so and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics kuyakhuluma kakhulu usenza akekho ungazi ukuthi unomdlalo obuhle kakhulu noba ungameli uCyril Ramaphosa lokhu ukuthi kusukume wonke ama political organizations nenhlangano ezikhona emphakathini zivula icala ivulela usenzo zilwe nosenzo zenzele into eziyenzayo azilwi nosenzo usenzo uyitshe elihleli eminyango umuntu abamzondayo ongaphakathi endlini okuCyril Ramaphosa bazoshaya uRamaphosa ngoba ukube kwabe komunye umuntu lapha kulesihlalo sikasenzo vele uRamaphosa ngabe usejele ngoba into yasephalaphala ayazichazwe hlobo futhi indlela eyaphunyuka ngayo lento ethiwa imilitary 11A ebhanoyini 11A nje ebhanoyini you can't survive that nonsense. There's no way that you can survive that nonsense 11A ebhanoyini so ngempela ke le nto leyo ukuthi uRamaphosa wasavava le yanto so naye ke kwi-security cluster ukuvimba ukuthi lelizwe lingagcini lidlwenguleka noma libe nomlando wokuboshwa kwamongameli esesihlalweni wagcina esebenzisa abantu abathembayo abasehlizweni yakhe one of them usenzo Mchunu okwesibili bese kuzoba uEnjiboseha bese kuzoba elokunjana uBall Boy uBall Boy kuyenzeka okhulu touchline uyaya ngale aphinda lijikjele ngale bakuphumele ngale kuyathi iphumele ngale uBall Boy kushuthi kuya ngebudget baqashwa kanjani uBall Boy lo kuthiwa ulokunyana ulomfana lo ufikile balula uBall Boy ke weNC loyo uBall Boy loyo uyena uBall Boy ke lo okwazi ukusebenza akwazi ukubuka umoya ebuka umoya uthi uyangaphi liyane Eastern Cape balele eThekwini ukuthi ade July in July usekhona ile nto le into ekanjalo nje
So ke manje ke is the same situation. So in conclusion ngithi mina okugcina ncinye ngisho nje ngamanje ukuthi kuya yonke le disaster asebenzise amalungelo awo ODA, Action SA, EFF, MK opening the case against Minister of Police Senzo Mchunu. Kodwa siyabona ukuthi khona inkonyane sibayeni. Kodwa umbala wale inkonyane ufana nalo umuntu wayevakashile la. Ngonyaka kodwa nje sengenze into enkulu kangaka. Asiyikhuluma izinto kodwa siyihlaziye. Mayine ecala kaJeze. Mayifica iqanda lenjelwane lidekiwe walitapa yena engelusanga okwakhe lokho. Uyingozi ke Nkosi yami uyingozi enkulu kakhulu akwazi ukukhuluma nje. Yabo. Usenzo nje angeke ngimchaze niyambona nani. Yabo. So manje ngikwazi ukuchaza umuntu nani nimbona. So bese ukugcina ukuthi lento enzo umkhwanazi mina will be very clear to all South Africans as the president of the Bhinqa Nation. Izwe alisekho. Izwe lihambile. Izwe njengamanje lisezandleni zika General Mkhwanazi. Only two things we should be praying for. Ukuthi uGeneral Mkhwanazi kungakhulunyelwa naye phansi. Ngoba njengamanje ugadwe istate vele. Kungakhulunyelwa naye phansi ukuthi ayindoda asixoxa cha khona uqinisile. Ngoba ziningi ikhulu engalalanga. Zithi mhlawumbe ilist yakhe inde mhlawumbe nami ngiyalandela. Ziningi ikhulu ekhona. Kodwa into yakhona fanele ipruveke. Akwazi ukuba namadokhetha more than 150 astakile kufe abantu kungaboshwa umuntu kungayindawo. Akakho umsula na uGeneral Mkhwanazi akhosuka ngamasica. Uyitapinyosi ungezandla ubuyunga uyitinyalanga nangayodwa. Kodwa so far so good. Sidla amaningi sakini indonga. Ngithi ke mina bangakhulumeli nawe phansi. Ngoba it's an only opportunity we have right now. Kuyaqala ukuthi ezweni laseNingizimu Afrika kube nesimo la okuma khona yonke into uze kuvumbulule ngisho amaphara afana nathi kuthiwa wakhulume ibuyele emajele aphawule ngizimo ezikhona sesiphawuleleke. Kodwa ngithi mina bangakhulumeli nawe phansi futhi iqiniso kube yiqiniso. Nawe Mkhwanazi mina khona la kusola khona General Mkhwanazi ngayisho le lokubheka icele le clown lelana le inunu le ebheka icele ngayisho lento ngamcela futhi ukuthi asize. Ngiyacela bakwethu asegonwe over makula asegonwe over lezi idleke zama drugs okhuluma ngazo afike emkhunjini ayela usho khona qinisile uthini ngePhoenix kaze ngikubone Mkhwanazi wenze operation noma iyodwa nje ePhoenix strong. Angakhulu angifuni ukufanisa ngeWestern Cape la ngikhona ngoba akho commissioner vele la uvele izwe leliphandle nje. Mawusu national commissioner ke vele uzokwazi ukubhekana naso simo. Kodwa kwamanje ngithi mina angaze ngibone uba serious nePhoenix. Nokubheka icele wayiziba iPhoenix wazi wahamba. Nomphathi uSenzo ngimtshenile ngePhoenix. Nginama record ngikhuluma ngePhoenix. Ukuthi amandiya agamenxe, amandiya azosusa impi, amandiya ayisa, amandiya aqhaphaza abantu abamnyama, amandiya aqhaphaza omama, aqhaphaza obafowethu, aqhaphaza wonke umuntu aze bazobabhansela ngabasemisho ngo3 hewa. Yonke le nto leyo Mkhwanazi mina if ungakhomba mina one of your weakest point that you should be correcting Phoenix. Disaster elapha ePhoenix. Hey, kunamathavela avula 24 hours. Ngufakazi ngiyazi. Kuphuzwa kuze kuse amathavela nama tops akhona amakula nezwe lawo.
anezwe lawo nje ayibambile acontrola analento ekuthiwa angithi amandiya anengqondo ukuthi iwona lamabelungu umthashana wazi wena wena ngisukulenza umfishane lalela ndiyazi ukuthi iwona lamabelungu obukhulu kulelizwe ngiyakutshela cha ngazi ukuthi mina Phoenix sinemoshala kahulumeni untula abantu hayi wena ukhuluma wena ngale batupela khuluma batupela la khuluma mina ngilengikhuluma mina la amandiya azuthi wona lamabelungu obukhulu ingakho kamandiya ekwazi ukuthatha isimo sase Phoenix I create ibe independent iChasworth and iWentworth mawuthi uyabuka laphana idleke zamadrugs elapha hayi azaziwa siyaziwa bayaholo mstation okusho ukuthi ngempela umkhwanazi le never ithintile kusekhona eminye imthambo equmbile la khonasi ayikhale asibe sonke baphema asibe sonke baphema bosa lebehluleka sengishilo mina la ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma mina ngakuthatha ngubeke mina la kuvulwa khona 24 hours abuku utshwala baba uyabudayisa kwi-tops engazi uyoshaya kuze uyoshaya ngoba kuphulwa yonke into emthetho because they are independent country on their own. And I've said it, not today, long time ago. I'm partying about drugs. And you've spoken very well, articulating and emphasizing about drugs. But here, mina ngoba ngikhuluma ngendawo zaKwaZulu, la uphethe khona. Nawe ke mfowethu ngithayi. Likuwe. Ungasabanaka laba ngeke bakwenze lutho laba khohla ngeke uxoshwe ngeke ususpendwe noma amaphosa uzokhuluma nje uzomamblisha uzodeclare i-committee lokuthi ke i-committee lizophenywa uyawe yonke into right i-security yonke tight yonke into South Africa nama investors abangesabi futhi sizelwa i-G20 summit ngoNovember ahambe njenge defender eviki ibhotsho finish